usufikiwe namhlanje emsebenzini? Baba. Baba. Ish. Baba, shayela isikhathi. Vuka emsebenzini. Vu. Nkosikazi awubuyele embhedeni kancane ke. Hey, hayibo. Hayi. Nkosikazi, ngiqoshiwe emsebenzini. Manje nje ubona ngilongilele ngokuziba, hayi ngoba ngithanda nami. Kunzima. Manje uchaza ukuthi sonke lesisikhathi silele ebusuku la, awungitshela ukuthi uxoshwe emsebenzini? Njengoba ngisho nje bengazi ngizoqala ngakephi ngikutshela. Lalela ke. Ngeke mina ngihlalele indlala ngiyagoduka ngiphindele ekhaya. Angeke. Awukahle. Angeke. Ngizodlala. Hayi bo umsebenzi ngizowuthola, khululeka. Suka. Nkosikazi. Khululeka ngizowuthola umsebenzi. Nkosikazi. Khululeka ukuthi uzoba right. Kusiyami. Mina ngifonela uNembezo umngani. Ngipele ngivuka nje straight. Awusikindi mngani wami. Awu, Nembeza mngani wami. Ngafonela wena. Yawu kephi? Lalela mfethu ngizofika lapho ungayindawo. Manje nje. Hayi okay ngizobona ngawe. Sharp. Sure. Kuqu. Awu. Nembeza mngani wami. Awusikindi suhambe wazafika la ngilinde lapho wesoxoxela lapha eminyango. Hayi ayikho inkinga. Uhamba kahle kodwa. Hayi sengihambe ngaze ngafika. Ngizongeza ukuthi ngiphatheleni namhlanje. Mngani wami, kuphi? Hlala phezulu kodaba ngilalela. Mhlambe mngani wami ngempela hayi wena ongangisiza. Hawu ngikusize ngani? Mngani wami, ngixoshiwe emsebenzini. Cabanga ngisasebenzi. Nkosikazi uthi ucabanga ukuhamba. Zabuhlungu-ke lezo indawo. Ngoba manje phela anginayo imali yokumondla, angisasebenzi kuhleli phansi. Kabuhlungu ukusa lezo indawo. Mngani wami. Awuqhubeke nawe, ngizokunika indleba ngilalele. Manje mngani wami, ngibona ukuthi angixoxele wena ngoba akekho omunye umuntu angasangisiza. Wena Sikhindi mngani wami, bothanda ukuthi ngikusize kanjani? Mngani wami, njengomngani wami ungabona usizo ongaba nayo. Kodwa into engiyifisayo ukuthi ukuveza ubuso nawe esontweni lami. Uzoxazulukela zonke le nkinga zakho nazo. Mngani wami, ngifike esontweni lakho. Sikhindi. Ngiyangibona ngayiqhinga elihle lelo. Hawu, kunani? Ngeke kuprofeti mngani wami mina. Nawe uyakwazi lokho. Ngeke kushintshe futhi lokho. Phela mina ngiyiforce ukuthi uveze ubuso bakhe esontweni lami. Kodwa uma ufuna ukusizakala kodwa kuyadingakala ukuthi ufike. Ayikho inkinga if ufike esontweni lami. Uzosuka zonke inkinga onazo. Mngani wami. Yazini angikuthembisa ake ngithi ngizobona.
Ngiyakujabulela kakhulu ukuthi nawe uveze ubuso kwelami usonto. Mnganami, ake ngikubone ngoba ngisafuna ukubheka ompilo yakhe la esitolo. Ayikho inkinga, usuhamba kahle. Hayi mnganami, ayibona. Hayi, wase ngishiye la ekhaya. Mnganami kodwa ngiyofika esontweni. Wena ufika esontweni la. Ubona ngesabalo. Ukuthi mnganami inkinga yini? Angikubona. Uyohamba kahle. Awubheza, sihlaselo wena. Hayi ndoda ngihlasela impela ngoba ngize ngimi. Hayi ungangena. Sowona mnumzane. Unjanike baba? Hayi kuyaphileka mfowethu singaza kwena. Hayi kuyaphileka nakuthina baba. Angiyiboni inkinga. Yebo manje mina la ngiza nezinkinga ke mnumzane ngoba ngithe uma ngithi ngiyashaya la computer hayi kunenyanga eziyisithupha awukhokhi. Angikhokhi. Hayi awukhokhi nhlobo. Usho mayelana nani? Baba mayelana nale ndawo ohlala kuyona hayi. Sesicabanga ukuyini komunye umuntu ngoba khona ufike no cash. Ngeke sakwazi ukubekezelela sesibekezelele kwanele. Yo inkinga lento ongitshena yona. Manje njengoba phela mina bengikhokha mina ngicabanga ukuthi sengizohlala lapha uma nengikhipha la. Ya baba sasithola umunye umuntu ono cash. Kusho ukuthi wena uzophuma ke kule ndawo. Ya uzongicela ungisayinele la sizokunika isonto elilodwa bese iyangena kumnikazi wendawo. Yebo ngicela ungisayinele la. Baba ngizosayina impela ukusayina kodwa ngizwa kahle le ndaba ongitshena yona. Ukuthi sengizokhishwa lana kuthiwa ngihlalephi uma kuthiwa ngiphumile. Baba ngeke yabo lento eningenzisa yona angihambiselani nayo baba. Hayi baba umthetho usho njalo ngoba wahluleka ukugcina isithembiso sakho mnumzane. Hayi kodwa ayabanazwelo labantu laba. Noma usungangiphumela uhambe baba ngibongile. Kodwa hlalisana kabuhlungu lento enenza hayi ngingakukhipha. Umuntu madoda usande lahlekelwe umsebenzi. Uphinda manje uzophuca umuzi. Unkosikazi uthi angiyithenge igross. Kanti lo mndeni ngizowondla ngani? Kazi kube kanti inkosi yami mina ngenzani? Ngizwe hayi bamntanami imthola eminingi kangaka ngabe uxoshiwe yini? Hey ma, ngisacela singene endlini sikhuluma ngaphakathi. Hayibo wenze njani awungiphuthume? Njani man? Awungiphuthume. Umkhwenyana umshiye nobani? Nzima. Umkhwenyana mama phelele umsebenzi. Kanti nomuzi futhi usudliwe bese ngazokhokhela. Manje asazi siwenza njani. Mbenhle mntama kwenze njani? Hey, uyabheda lo wena mntanami. Uthi umkhwenyana uphelele umsebenzi, akasana muzi, akasana lutho, useyahlule kuseyabuza la.
uyapeta phindela emzini ntombazane umendo owakho sakhipha la ekhaya washada ngithi wavuma ukushada phindela emzini ke ntombazane uyeke ubuyele la ekhaya isikhala sakhe asekho sakhipha sakuthela bakuthela ngenyongo emzini sicela ubuyele khona ke ntombi ngeke sikwazi ukumukela la ekhaya amadlozi azothowa kaba Hawu ma, usisitombe uzoyenzani indoda engasasebenzi? wavuma ukushada kumele senze njani Wakumele uxakekile isasebenzi ma. akabekezele abone ukuthi wenze njani akabekezele semzimendo wakhe Ingane yakho nje lena. hayi akusho lutho lokho akabekezele yena emzini kwaphela nje umyeni wakhe uzoxoshwa ba wamthanda sebenza ngoba ngasasebenza ngasamfuni hayi Mama nasenayo imali. akabekezele abakwazi umenze njani Hayi umthetho wami sengimfonile vele uthe uyashayisa. Vele unesikweletu sami. Awesikhindi baba. Hamba kanjani kulo? Uphuza ilophi yake manje. Wahlangana. Uyabuka basathengele uthukwa. Ngiphathile imali yami le. Imali yakho. Bafole sasikhulume ngawo phela. Awukhohle iphele bese ubambuphi yake sowazi. Ngizonibambela ukuphi yami. Sakwazi khindi. Wena uyakuthi ngiyakufanele. Ngiqasha bafuthela accounteni bafo. Athi bengilahlele iskindi. Usikhindi ngoba Bafana kumntonsela nje ngimkhebulile wathi uyeza. Hayi bona Ngiyazi. sana lwasho umfazi Vele umshiya vele unkosikazi. Sinasothatha ngenye indlela phela into yakho phela sizoyizwa ngaphandle nabanye abantu so accuse Wena indaba wena ubaba phela uzokhala kuthini njengoba bathi siskima nawe thina. sekwahanje lo mfazi lesididile nokosikazi akasekho futhi ayisanamfazi lento sathini phela kwenzakalani asasebenza adlelwa ngisho umuzi nomuzi osekho futhi Mina bengithi Sabuye nongikhulumelayo lo. angizezake mina ngazi lutho mfethu bona isitori Lalelani mina ngizomtshela okokuqala ngaqoshwa emsebenzini angisasebenzi. hawu osasebenzi futhi Wathi unkosikazi uzohamba. ngoba usenamali Manje ngoba ngisenamali. Ilokubhayiza kwakho. yona sikheli Uthanda intombazane egqokoshe eqotha usentimeter. Imane Uyabhayiza. ngiyangithoka phela. Angithi sizakutshela nje ekuqaleni sathi sticker kumfazi wakho wena wenze njani angathi ngasilalela wethu silima thina ngithi Masiyekelele usebenza usuhlala mjondolo akathi ukuthatha lesidadla sasemanga Ngiphuca umuzi. nomuzi wadlala futhi Angasawukhokheli. mfethu what does it mfethu wena bayisikindula ludle lesosebenza udla ukuthi namaqhwa Angisebenzi ngihleli. na into ongayisebenzisi nansi wena ngantshela ngathi shimiliyoni namantombazane ukhotha ugade umuzi wakho yebo yabo iphuzu lelo Mina anisonja lalela la Ela sonke siphila ngale kodwa manje awusilaleli wena ngithi usazovuleka usazovuleka ayikho into soyima wena futhi la akusebenzi uthela ngemali yakho namsimini manje yazini ahamba vele Kodwa isikhindi futhi kudliwa yini? Hayi, akulutho baba. Khona le ngisaphuthuma. ubambekile kodwa sikhindi Hayi anginibona ngoba ngiyaphuthuma impela. hayi awuphuthuma sikhindi ayiphuthuma Awu, wawumazi ukuthi uyoba njeni? eyitshelani itshotsisile Kala ehamba ngeyimoto nalomuzi wakho omuhle. umfazi Ngizwileke leyo ukuthi umfazi kusemshini. mbuku njani Uyadabukisa mbuku kunjani manje? Kunjani manje? kodwa sikhindi Asho kodwa. ayisasho angasho sasho Hawu usikhindi yena yedwa. lapha kanjena kanje Asho kodwa ngathi mina bona le. uyini manje Unjani manje? kodwa ngasho
Siyamkhuza. Etsho sosile ngoba nemali yena. Sanibonani. Yebo sawona. Awunenjani? Sikhona singezwa kwena baba. Impilo la kuthini enzima kodwa ke umuntu uyazama udodoka. Oh madoda manje la ngihamba ngifuna kamthandazo ugodwana. Oh, kamthandazo. Kamthandazo ugodwana. Khona la ebhasini baba. Uzohamba nje ngawo umgaqo lo ushonele khona umuzi onorawo urufa khona ibo. Ngezantsi khona umgaqo omncane. Kungezantsi kakhona kamthandazo. Hawu ngiyabonga. Nisale nenkosi futhi. Hayi siyabonga baba. Hayibona. Ukhuluma kanjani nje phambi kwalo muntu? Bengazi bengithothenga mina le story. Bengazi ukuthi uzana kuthina. Mawuthi le ngane ukhuluma ngayo yangakubo ke. Hayi angazi ke nginganami. Kodwa mbuka mfethu uyashona beyamuntu. Ngibona nami lapho lentile lapha. Aliyaphola ubukhama phela. Esemakhulu awuqoni wenza kanjani? Njengoba befuna le nyanga sho ukuthi ufuna kona into laphela. Singathi ngakuthola usizo kubi phela ngifuna kuyambesa uma kunje. Awuyeke kancane nokuthi khula wena. Ngifuna ngisize kangane ukuthi usambile. Khuleka usamemekele kumina wena uzomthola khuleka. Ungayenzi lento yakho ukuyenza ukuthi mangithi ngicela ungisize lapha ufuna uthathe ushaye ivalo. Khuleka ngithemba. Ngithemba. Baba Godwana. Baba Godwana. Ngena. Awuboni? Ngiyana cupha khona lapha ecansini. Sawubona baba ugodwana. Yebo sibona nensizwa. Yebo, hayi kuyaphileka baba. Siyaphila nensizwa, kunjani kwena? Hey, impilo seyabanzima la kuthina sihlala ukuyigulela nje. Njengobona ngizixekelwa nayingo. Ngidlala ukugula. Ngiyabona nensizwa yakwenza. Baba. Manje kade ngihamba ngibuza impela. Ngibuza wena nomuzi wagodwana. Yebo, njengomthandazo odumile nje. Hayi, uma usofikile insizwa, awuvela uhlala phezulu kwendaba abona ugodwana akusiza. Njengoba ubona la endlini usizo liningi ngaphandle ngawo singaba kuwena ukuthi ufuna sikusize ngokwedlozi noma ngokomthandazo. Hayi baba ake ngithi nje ngokomthandazo. Ngokomthandazo. Yebo. Hayi, inkinga yakho shothi ufuna ngesikubeka izandla noma sembe sikwenzele isiwasho. Hayi baba, lokho ungangisiza onawo amandla akho baba ayikho inkinga. Hayi, alright, hayi. Inzima impela engibhekene nayo. Bona ukukhuleka ka ukukhuleka. Baba ngike ngikhuleke. Ukukhuleka. Impela hayi kakhulu. Noma ukhuleka uma usihluphekile kuphela. Hayi angikhuleki uma sengihluphekile kuphela ngiyakhuleka nje njalo uma ngilala. Hayi. Sobona ba. Bathi akukho ukuhlula umthandazo. Amen ba. Kombe isibongo. Ungoba bathi umkhize ba. Umkhize. Ucwabe. Awucwabe. Into engicathi zokusiza ukuthi sibusisele wona lamanzi lawo. Hayi nama ngicabange baba ukuthi hayi ngifike ekugcineni impela. Sondela ke insizwa sikhuleke.
sokhuleka nje mfowethu ubize nabonke abakini isibongo sakubo seKhaboma kuba seKhaboma bathi kaNgcobo asikhululeke emagameni amathathu esindodana amangcwele uNkulunkulu namandla Jehova Mesiya ngiyaletha kuwe Nkosi namandla Nkosi indodana yakho Nkosi naye Nkosi ifuna usizo masolithemba siyazi leJehova uNkulunkulu ukuthi akukho esingakwenza Nkosi ungaphezu kwakho ngithi ngalesi washo masolithemba Nkosi ngizosana Nkosi indodana yakho Nkosi ukuthi zona zonke Nkosi ibopho Nkosi namafindo aboshwe aqaqe Nkosi ngegama lakho Nkosi kuzokuba manje naphakade amen amen ngegama uNkulunkulu ngithi ona wonke amashwa namabhadi akulo mntwana wakho Jehova awaphele esikhathini samanje futhi sizokwenza umfoka Mkhize ukuthi ngikwenzele nesiwasho ozohamba naso ujwayele vele ukuphalaza nokuchatha baba into engiyijwayele kodwa ekuchatheni hayi sengakusebenzisa nje phela ngibonza uma ufuna usizo ufaka wenze yonke into ufuna usizo nje ufaka wenze yonke into nokubusiso lesiwasho ozogoduka naso amen kufanele kodwa nawe ube nethemba ke emthandazweni wakho noma uzosebenzisa futhi uqala ukukhuleka amen njengoba ngingabuza nje naphinda phambili ukuthi ujwayele nokuthandaza amen Sandla sakho Jehova Nkosi Mesiya sembusisa Nkosi naleqini Nkosi ukuthi uzonke Nkosi amafindo nebopho Nkosi aboshwe Nkosi umntwana wakho Nkosi kuqaqe masonekhaya ngemihlobo yezolanda kuzomali phakathi amen sengathi ngiyahla impela naleminyaka ngoba nokuhamba ngathi uhamba kabuhlungwana impela baba hayi unzima impilo inzima ube ngcono Mkhize ube ngcono amen baba kodwa nokubeka nasemthandazweni hayi baba angikubone yebo hambe kahle lulame amen Nkosikazi awungiphuthume lithini iphepha la namhlanje hayibo baba uSkhindi lo right kanje ubonile usemncane kanjani Nkosikazi mhlambe uphethe izinto zabantu abadala nje kuyomela ukuthi asheshe ayisukumele lento uSkhindi ingaze imsheshisi oh hayi baba mhlambe bezithandela amantombazane kodwa ubeshadile nje ya nkosikazi kona kunjalo kodwa awazi ukuthi emshadweni kwasekwenzakalani kodwa yena kumele ukuthi ayisukumele lento ukuze akwazi ukuthi igcine itholakele isisombululo sayo oh hayi asazi baba inkosi phela yazi baba uphekeni kade ngihambile ngafa indlala nkosikazi ngicina bheke irice lapha na ubheke awuthi ngibheke baba umuntu wafa indlala baba lisahlaza njena uthi ngiphi ifoni hayi oSkhindi basho awuSkhindi mnganami awunembeza mngani wami ngafanele wena ilanga nani naliseliyosona ngabe kwenze njani mina sengadla ukugula kunzima sekuze kuhamba nonkosikazi hawo lesicabanga ukulethela umthandazo ntambama ngolwesihlanu wa6 uthi nizongilethela umthandazo phela mina mnganami angisathemba ukuthi ubani inkosi hayi okay ngizobona ngane kambe wena usuhla lapha hayi ngokuhlala sengihlala le emafarm asehlokozi hayi so ubona ngathi sesiqhamuka ube right hayi okay sure